Isixoleleke abalaleli bemvula FM ngokuphazamiseka kwesound kodwa uqhubeka kwakhe bekuchaza ngoDr Dlamini womncwabo uyahlehla okuyena msunguli nomenzi wokunikezela ngama-food parcels emphakathini lo owudinga ngempela ngeindawo zihlukene nangokuhlukana kwazo. Ikhonhle ukuthula bakithi uhlalo womndeni kaDr Dlamini osizweni uSister Cela Mshayeli izandla. Ngethanda phelile asikhumbuze akithi bephekiwe la ndiwo. Obani bebadla. Obani abantu. No pass. Waphekwa ngendlela ephelile nenyanga ephelile. Khona badla. Njena. Sokusondeza umsamo womphefezu uDr Dlamini. Uphathwe mvula. Ushilo-ke lapho ubazothi ke usawukazi bandichaze elikhulu kabi ngokwenza izinto. Dokotela, cela usondeze amazwi okubonga nje Nkosi yami. Ubeke nejezi ke lamaviki azayo bebedlala ibhola la. Manje lokho wawushutha uDr Dlamini ngeviki azayo uDoba Sibelithezi wasiyamnika futhi bebedlala ibhola.